Nkosi sikelela iAfrika. Uvule amadlebe manje uyive imithandazo yethu. La Afrika sesiphefumula ngemanceba simancebanceba simalunzalunza tinyembeti tiyagelethe emehlweni. Sesibuyele emuva etikhathini taMose uma kusaphuma umthetho lothi iso ngeso. Lokho kusho ukubulalana phakathi kwelibala lelimnyama. Ukhala selisiso wesifazane bomnyameni. Indoda ikhwela iyadehlele etikwakhe. Etikwe sinalo lilahla kithi sindlu lemnyama. Uyafakaza senzomeyiwe emathuneni. Uthi ngate ngathula ngoba bakazidlodlosela bawenda umsebenzi wabo. Uthi ngate madini, ngate madini. Mhlawumbe usengavuka emathuneni ubuyele emhlabeni uyelwela inkululeko kabusha. Tinyembeti tethu Afrika setaphenduka sinkwa sekuphila semihla nemihla la Afrika. Nkosi sikelela iAfrika. Kweyami imibhalo nathani ningade noma. Ngithanda umusa amalinga sonkhodlo wemandla unemandla nemandla nakayiphimisa le nkhodla yaphilisa engadini angingabati ungakwata wadi isipoko lesingaka.